NgokaMateyu 9, uJesu uphilisa umuntu ofe uhlangothi. Ukubizwa kukaMateyu. Wayesengena emkhunjini wawela, weza emzini wakubo. Bheka, baletha kuye umuntu ofe uhlangothi elele ohlakeni. uJesu ebona ukukholwa kwabo, wathi kofe uhlangothi, "Yima isibindi ndodana, uthethelelwe izono zakho." Bheka, abathile kubabhali bathi phakathi kwabo, "Lo uyahlambalaza." uJesu ezazi izidlo zabo, wathi, "Nizindlelani okubi ezinhliziyweni zenu na? Ngokuba yikuphi okulula ukuthi uthethelelwe izono zakho noma ukuthi vuka uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni ukuthethelela izono, khona wathi kofuhla ngothi, vuka uthabathe uhlaka lwakho uye endlini yakho. Wavuka waya endlini yakhe. Kepha izixuku zikubona zethuka, zamdumisa uNkulunkulu onike umuntu amandla anjalo. Esadlula lapho uJesu wabona umuntu othiwa uMateyu ehlezi endaweni yokuthela. Wathi kuye, "Ngilandele." Wasuka-ke wamlandela. Kwathi ehleli ekudleni endlini, bheka, kwafika abaningi nabathelisi nezoni, bahlala badla noJesu nabafundi bakhe. AbaFarisi bekubona lokhu bathi kubafundi bakhe, "Yini ukuba umfundisi wenu adle nabathelisi nezoni na?" Ekuzwa lokhu wathi, "Abaphilayo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kepha hambani nifunde ukuba kuthini ukuthi ngifuna isihawu hhayi imhlatshelo, ngokuba angizanga ukubiza abalungileyo, kepha izoni ukuba ziphenduke." Ukuzila ukudla. Khona kwase kufika kuye abafundi bakaJohane, bathi, "Yini ukuba thina nabaFarisi sizila ukudla, kepha abafundi bakho abazili ngani na?" uJesu wathi kubo, "Abayeni bangalila yini umyeni enabo na? Kodwa kuza kufika izinsuku lapho umyeni eza kususwa khona, yikhona-ke beza kuzila. Akakho obekela isiziba sendwangu engakashukeki engutsheni endala, ngokuba lokhu okubekelwa kuyo kuyakebhula engutsheni, kwande ukukebhuka. Akuthelwa futhi iwayini elisha ezimvabeni ezindala. Funa izimvaba ziqhume newayini lichitheke, nezimvaba zonakale, kodwa iwayini elisha balithele ezimvabeni ezintsha, kulondeke kokubili." Indodakazi kaJayiru ivuswa ekufeni. Esakhuluma lokhu kubo, bheka, kwafika umphathi othile, wakhuleka kuye wathi, "Indodakazi yami ifa manje, kepha woza ubeke isandla sakho phezu kwayo, iza kuphila." Wasuka-ke uJesu wamlandela kanye nabafundi bakhe. Bheka, owesifazane onomopho iminyaka eyi12 weza emva kwakhe, wathinta umphetho wengubo yakhe, ngokuba wayethi phakathi kwakhe, "Uma ngingathinta nje ingubo yakhe, ngiza kusindiswa." uJesu ephenduka wambona wathi, "Yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile." Wasinda owesifazane kusukela kuleso sikhathi. uJesu esefikile endlini yomphathi, ebona khona ababethi bemitshingo nesixuku esixokozelayo, wathi kubo, "Dedani, ngokuba intombazane ayifile kodwa ilele." Bamhleka usulu. Isixuku sesikhishiwe, wangena wayibamba ngesandla, yavuka intombazane. Udumo lwalokho lwezwakala ezweni lonke langakhona. uJesu hawukela izimpumputhe nesimungulu nabantu abakhathazekileyo. Esadlula lapho uJesu, izimpumputhe ezimbili zamlandela, zamemeza zathi, "Sihawukele, Ndodana kaDavide." Esengenile endlini, izimpumputhe zeza kuye. uJesu wathi kuzo, "Niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na?" Zathi kuye, "Yebo Nkosi." Khona wathinta amehlo azo wathi, "Makwenzeke kini njengokukholwa kwenu."
Ayesevuleka amehlo azo, uJesu waziyalisisa wathi, "Qaphelani ukuba kungazi muntu." Kepha zaphuma zamdumisa kulo lonke lelozwe. Ekuphumeni kwazo, bheka, kwalethwa kuye isimungulu esinedimoni. Idimoni selikhishiwe, isimungulu sakhuluma, izixuku zamangala, zathi, "Akuzange kubonwe okunje kwa-Israyeli." Kepha abaFarisi bathi, "Ukhipha amadimoni ngenkosi yamadimoni." UJesu wayehamba imizi yonke nemizana efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa izifo zonke nokugula konke. Kepha ebona izixuku waba nesihe ngazo, ngokuba zazikhathazekile, zihlakazekile njengezimvu ezingenamalusi. Wayesethi kubafundi bakhe, "Ukuvuna kukhulu, kodwa izisebenzi ziyingcosana. Ngakho-ke nxusani enkosini yokuvuna ukuba ithume izisebenzi ziye ekuvuneni kwayo."